Lesgeza indaba zo1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNqulunga angekubingelele ke mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usukwini namhlanje. I-I-Acdp ishaya amakhala ngomthetho ohlongozwayo ukhomshana uTusaka bembokode bomvu kanti ke kuntwele ezantsi kwababoshelwa udlame eRichmond. Iqembu le-I-Acdp libambeke imashi edolobheni eMtubatuba libhekise emahhovisi ezasekhaya nalapho belikhala khona ngomthetho ohlongozwayo ukufuneka ukugunyaza yonke imishado kungakhethekile ubulili bezithandani ezenkolo amasiko nezikolelo zegwela semzini i-Single Marriage Bill leli iqembu ke lithi kalihambisane nomthetho ohlongozwayo. Abephume ngomningi bawo amalungu eqembu lezepolitiki lamakholwa i-African Christian Democratic Party ACDP ngamafuphi ngenkathi masha edolobheni eMtubatuba ebheke emahhovisi ezasekhaya nalapha bekhala khona ngomthetho ohlongozwayo we-Single Marriage Bill. Lo mthetho uhlanganisa zonke izinhlobo zomshado ndawonye uphinde ube nesigaba lapho uphakamisa khona ukuthi abesifazane nabo sebengakwazi ukuba nabayeni abangaphezulu koyedwa. Umholi waleli iqembu esifundazweni KwaZulu-Natal uMbishobhu Sipho Eric Manqele uthi abahambisana nhlobo nalomthetho ohlongozwayo. Nomshado bonke abazalwane abawaziyo okumshado wendoda nomfazi. Okwesibili uhulumeni okhona ufike waphasisa enye ibill esingayithatha ukuthi abantu abaphila ngokosiko lwesiZulu yokuthi indoda ibe namakhosikazi njengoba kwakwenzeka nakumkhulu noma kwakwabadala. Okwesithathu idepartment iphasise umthetho ibill yokuthi kuganane abantu bobulili obodwa okuyinto eqalakho nje ukuthi yenzeke vele umlando weswe njoba sino iminyaka engaka kuyaqala emlandweni njoba siko 2023 nje ukuthi kuthiwe kuzogana nabantu bobulili obodwa. Okwesine osekuwes kunalokho umnyango wakha uhlaka lomthetho oluthi uma umfazi unelungelo lokuganwa amadoda amaningi. Umfazi uyi-1 wena uganwa amadoda amaningi awathandayo lo mfazi uthi ufuna amadoda amangaki. Uyabona ke kithina ke yonke lento isikhombisa ukuthi usathana ungena eSouth Africa ngoba uma ungathiwa umfazi oyedwa unamadoda awu7 lobo uhlobo lobufebe olungakaze libe bikho ngisho eGomoro naseSodom. Kanjalo nomongameli wophiko lwesifazane kuleli iqembu uthi lokhu abahambisana nakube imbokodo kwazise kuphinde kwehlise nesithunzi sabo. Akagcinanga lapho njengoba ephinde waveza ukuthi lokhu kungaba nomthelela ongemuhle. Size kulomthetho sizongxengxeza kwaHome Affairs sisithi siyacela siACDP noko lomthetho unako ukusihlukumeza nathi singomama noxa bekhona omama abathi bafuna amadoda umuntu athe ngumama nomnye abe namadoda aliqela sithi hayi bomama siyacela noko isidima somuntu ongumama sikwindlela umama siphethe ngayo. Isidima somuntu ongumama ngokwelizwi likaThixo umama uThixo udale indoda wadala umfazi wathi indoda iyawusuka ishiya unina noyise inamathele umfazi. Isikhulu esivela eminyangweni wezasekhaya nokuyisona esamukela incwadi yezikhalo zaleli iqembu sithi lezi izikhalo zizodluliselwa emahhovisi amakhulu ePitoli njengoba lesiphakamiso singakugunyazwa ngokusemthethweni kodwa kusayisiphakamiso nalapho kulindele khona uvo lomphakathi kanjalo nezinhlaka ezisahlukene. I-memorandum evela kwi-political party ACDP ngithanda ukuchaza ukuthi babeka ezigabeni ezimbili zokuba iqembu lepolitiki baphinde futhi babhekelele ezenkolo. Siyayamukela i-memorandum yabo ngizoyidlulisela ePitoli la kucwaninga khona lo mthetho i-marriage bill. Sisekwi stage la sisahamba sithinta umphakathi sithola imbono ukuze umthetho uphasiswe ngendlela ezogcolisa bonke abantu base South Africa nabangaphandle abawusebenzisayo. Ngizoyidlulisela phambili uma kukhona okuthile kufanele sikuxoxe nabo sizobuyela kubo bachazile ikhalo
zabo nenkinga abazibonayo ezizovela kulomthetho. Ngikwamukelile lokho kuzodlulela ngokukhulu ukuthembeka eminyangweni wezasekhaya uHome Affairs. Kulomthetho kukhona igaba ezithile ezithinta umphakathi nothinta imizwa ehlukene ngenkolelo zethu kwezenkolo nangokwamasiko, lapho kushada khona abobulili abafanayo bethatha inqumo bakhe imndeni, kunalapho futhi kushada khona kuzonikezwa noma kuxoxiswana ngokunika ilungelo abantu besifazane ukuthi bathathe isithembu. Engicabanga ukuthi sona sigaba kakhulu kulomthetho esisusa ukukhuluma nesihlukumeza imizwa emkhakheni eminingi yomphakathi. Leli iqembu liphinde lasingathi ingqungquthela yalo esifundazwe nalabo belodingida khona izindaba ezithinta ukuzilungiselela kokhetho ozayo lwangonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi uthi ke yize kukhona amacala obugebengu anyukayo izigaba zonke zonyaka, kodwa ngeke bakufihle ukuthi ke mkhulu umsebenzi owenziwa amaphoyisa ukuvikela umphakathi. Mkhwanazi usho lokho ngesikhathi ethule inkulumo yakhe emcimbini ukuqonyeliswa kwamaphoyisa obubanjeleke eThekwini. Lona umcimbi obanjwa minyaka yonke la kusuke qonyelisa khona amaphoyisa enza umsebenzi omncomekayo kwizinhlaka ezahlukene. Ladies and gentlemen, this day is not for long speeches. As I said, beside my speech, it is a day dedicated to acknowledge excellent service rendered by men and women in blue and all our support personnel who do not settle for less. They are self-motivated and they lay their lives for the protection of others. The members who rather not go off duty before the work is done. Ethule inkulumo yakhe ukhomishana wamaphoyisa uthi isifundazwe KwaZulu-Natal kamuva sihlaselwe ubugebengu obunzima kakhulu obuthinta izidakamizwa, kodwa lokho ngeke bakiyekelele. During this reporting period, colleagues, drugs in our province remain a thorn in the flesh of the resident of KZN and the country at large. And we can attribute that to the harbour that we have in our province, which attracts quite a number of shipments that are coming into the country. When the focus of many people was still on the aftermath of floods last year, our provincial drug and firearm team recovered and seized drugs worth over 7 million at the Poch apartment at Umhlanga in April last year. A man was caught in the act of packaging the drugs, and that meant our intelligence was on point. An undocumented foreign woman was further arrested for obstructing police officers from executing their duties, which are given to them by the Constitution of the Republic. Uthi ziningi izinto izimo amaphoyisa asebenza ngaphansi kwazo, kodwa kuyancomeka ukuthi ezinye zezinto ayakwazi ukuzinqoba. The bravery of a Constable Zondi deserve a special mention after he and his Richards Bay colleagues of Flying Squad, the crew members that were on patrol when they came across the heavy gunfire from the suspect whom they had pursued at a high speed along the N2 highway. Constable Zondi witnessed the death of his colleague, the late Sergeant Lanzi, at the hands of the suspect. Constable Zondi was also shot, but he was determined to avenge the death of his colleague. He kept firing and shot and killed 2 suspects in the process. The third suspect fled into the bushes, but was also found dead with gunshot wounds. Police later arrested the 4th suspect. So this is what I mean when we talk about unmatched bravery. Amanye amaphoyisa akwazi ukuthola iminkomelo asebenza kakhulu ngokuphenya ubugebengu obucayi namacala asuke ethinta ukuhlukumeza. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku Channel 261 ngiseThekwini.
Umnyango wezokuhlunyelisa kwezimilo ubambeke umhlangano nomphakathi wase-Richmond lapho beyokhuluma kabanzi ngokudedelwa ngoshele kwalabo bedonsa kesigwebo sikadele kajele. Lo mnyango uthi ke sekunesikhathi badedelwa laba kepha-ke awukwazanga ukuthola ithuba lokuyobikela umphakathi. Lokhu kuza ngemumva kwezibhelu zodlamelwa kudala kule ndawo ngesikhathi ke sombango wezombusazwe. Bathi-ke liningi igazi lachitheka. Abomnyango baveze ukuthi-ke i-Richmond ihamba phambili-ke ngezibosho esidonsa udele kajele. Asebedonse iminyaka bebadle ejele kepha sebededeliwe ngoshwele bathi kwamukelwa kahle emphakathini kwabenza bazizwa bekhululekile. Basho kanje ngesikhathi abamajele behambela indawo yase-Richmond ukuyokhuluma nomphakathi. Abantu abafana yebo mawumukeleka kuba right, uzizwa ufila right, umotivateka ukwazi ukuthi wenze izinto ezi-right nawe ukuze baphinde babone abantu ukuthi owawukwenzile iqinqwa kuyiphutha. But mawurejecteka kukabili, omunye ukabona ukuthi hayi mhlawumbe ngcono ngibuyele ngaphakathi ngoba manje ngifuna umuntu la mhlawumbe egcine senze into e-wrong, athathe isinqumo ezi-wrong. But umunye uyakwazi ukubekezela amelane naloko mhlawumbe abantu kuze ikhambe baze bambone ukuthi cha umuntu lo uyaphinda bamukela. Ngazizwa kuphuma something ngiyayingiphethe kabuhlungu la ngaphakathi ukuthi mengathi ngiyaphuma ngiyangaphandle umphakathi ngabuzo wamngelana okanye mhlambe ngaphuma kancane ngihlala mhlambe abakubomntwana bangidinela bangibulala okanye nje sebangangidubula mhlambe bangidlisa benza lokuphere manje kona ngabona mengiphuma bamukela kahle ngahlangana nomama wayo ngakhuluma kahle naye washo umntana majaha ngiyakuxolela kona konke okwenzile yabo nawe awungenzisa kwawusayingane yabo nanidlala ngendlela alidlala nangayo ngasuka ngenza iphutha kodwa washo ukuthi umama ngiyakuxolela mntana ngifuna ukwazi ukuthi uhlale kahle nomphakathi nomndeni wakho ungathi uyaphuma kanti khona inkinga usuzosaba ukuphuma manje yabo. Kanti imeya kule ndawo ithi iqhaza lomphakathi ukuvula izandla bamukele iziboshwa esezidedeliwe. Sina njalo nomphakathi emndenini emasontweni in the workplaces nje in general society sikwazi ukuthi sibamukele sibalekelele with social integration. Ukhomishana wabamajele KwaZulu-Natal umnikelwa Nxele uthi Richmond ihamba phambili. eRichmond kubonakala ukuthi kunabantu abaningi abala ozigwebo zabo sebezenza beke emakhaya, they are serving their sentences bela emakhaya baphuma ngeparole abanye bagojela emakhaya. So sabona ukuthi nikufanele siuhambele umphakathi wala okoqala ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe nomphakathi egameni lokuthi bazi ukuthi kwenziwani. Sifisa ukuthi sidlulele phambili ekuthenini abantu bakithi baqonde futhi ukuthi umndeni uneqhaza onalo lokuthi ulekelele umnyango umuntu esangaphakathi ngokuthi amhambele ngokuthi simkhuthaze nomndeni nemphakathi ukuthi abahlukane nobugebengu so that mangabe sebebuyela ngaphandle emphakathini kuba abantu abakade bevele bebabona besangaphakathi babone nabo ukuthi umsebenzi wenzekile umuntu umebuyela ngaphandle abe nawo kwamukela. Ezindabeni ze1KZNTV ku-I-Acdp se-Richmond. Sike sithi shelele etolo sike siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ihamba phambili. I-I-Acdp ishaya amakhala ngomthetho ohlongozwayo. Ukhomishana utusaka bembokode bomvu kanti ke kuntwele ezantsi kwababoshelwa udlame eRichmond. Inkosi yesizwe sasemacambini enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMthokozisi Mathaba uthi ukholwa ukuthi ke umcimba usungulile ukuqomelisa abafundi abenze kahle kumatikuletsheni kwisigaba sokuqala nesesibili uzobakhuthaza kakhulu ke nabanye kwabenze kahle kwizivivinyo zikamatikuletsheni ezokuphela konyaka. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uMathaba uthi kuyafisa ukubona sinyuka isibalo sezikole esithola ku100% kwimphumela kamatikuletsheni. Kusele izinsuku ezingaphezulu kwama20 ngaphambi kuba kuqala ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka zikamatikuletsheni. Umkhandlu wenkosi waseyimacambini usungule umcimbi wokukomelisa abafundi bakamatikuletsheni abenze kahle kwisigaba sokuqala kanjalo nesesibili. Inkosi yesizwe uMthokozisi Mathaba
uthi ukholwa ukuthi lo mcimbi uzobagqugquzela nabanye abafundi uba benze kahle ukuze kunyuke nenani lezikole zikamatikuletsheni eliphasa ngamanani aphezulu oku-100%. Osukwini lanamhlanje size lapha ukuzo-awada ingane ezenze kahle ikakhulukazi ku term 1 and term 2 kuma high schools. So sithathe u-top 5 per isikole sikwazi ukuthi ingane si-award osukwini lanamhlanje sigqugqumezele ukuthi mayiqhubeke nemfundo. Lokhu kuzolekelela ukuthi abantwana nalabo abangenzile kahle beqhubeke bebukelele kulabo, hayi ngoba nakho bese kuphelile ngabo, kodwa siyaqhugqumezela nje ukuthi ingane zifunde. Esikhathini samanje siyakhona ukuthi abantwana befunda uyilutho esikhathini samanje uma ngabe ungafundile. Sicela ukuthi nalaba ke abangatholanga imkomelo osukwini lanamhlanje akuphelile ngabo, siyafisa ukuba nabo baqhugqumezeleleke. Siyafisa futhi ukuthi abantwana sibafisela ukubhala okuhle kulonyaka. Siyathemba siyazi futhi emacambini isekhethi yethu okuyiginga indlovu benze kahle kakhulu. Siyafisa ukuthi njengoba kube khona izikole eziwu4 kwisekhethi yethu ethola 100%, kulezi izikole ke zasemacambini siyafisa ukuthi engathithi nalezi ezinye bezingawutholile 100% zikwazi ukuba mayikhuphula amazinga zokuphasa. Abanye babafundi abebezokonyeliswa bathi lokhu kuzobagqugquzela kakhulu baphinde basebenze ngokuphindiwa uma sebebhalela izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Ukuzokonyeliswa namhlanje kumina ngiyimi kungigqugquzela ukuthi ngiqhubeke ngisebenze kanzima, ngisebenze ngakhathali, ngazi futhi ukuthi ikusasa ilona leli esilisebenzela kumanje, futhi lokho esizokuthola la namhlanje ikona okuzosenza ukuthi sibone ikusasa ukuthi singabantu abanjani sibhekephi. Siyathemba ukuthi yena lokho abazosenzela khona namhlanje uzosigqugquzela ukuthi sikwazi ukuqhubeka la sigcine khona. Ngiyathemba ukuthi noza kwethu abanye uzobagqugquzela kakhulu lo mcimbi, nomunye efise naye ukuzovela kulo mcimbi ongaka. Uthisha inhloko wesinye sesikole kanjalo nomhloli ngaphansi kwelembe balichoma uphaphe lwegwalagwala lolu hlelo oqalwe umkhandlu wenkosi yasemacambini. Lapha ke ukuzobungaza nokuthi lezo ngane ezoqonyeliswa indondo kanjalo ukuze zikhuthazeke. Siyabonga kakhulu ke ukuthi sibe la, siyakujabulela ukuba la. Sibonga nasemkhandlweni wenkosi yethu yasemacambini nezinduna zonke zomkhandlu. Sibona ngathi kwenzeka into enhle. Leso isiqalo sezinto ezinhle. Siyakhola kuzoqhubeka kahle namhlanje, engazuthi umcimbi uzohlala uqhubeka minyaka yonke njengokuzwa sizwa from i-desk la education lasemacambini. Ingqayizivele yento yokuthi induna zikwazi ukuxhasa ukuthi wonke ama-secondary school ethu esekhethe awu-10 atholakala ezogqugquzeleka ngalolu hlobo. Sithathe o-top 5 kuzo zonke izikole sabaletha la for ama-mid-year exams. Lapha abafundi besikole eziyishumi bahlomule ngezidondo ngokusebenza kwabo ngokusikhandla. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emacambini. Kuzothuthukisa ke zokuvakasha eMgungundlovu ukufika kwezihlelo zamabhanoyi athokozelwa ke izivakashi kulesi sifunda. Lokhu kuvezwe ke inhlangano ebhekelela izinhlelo iLincoln Aviator ngesikhathi ke yethula ngokusemthethweni lezi zinhlelo. Owale nhlangano Ken Phillips uthi ke bayiqala eminyakeni eyedlule kanti kuzofika ubhubhane lwe-COVID-19 lwaphazamisa ke waphoqa ukuthi ke bakumise ukusebenza. Owesikhungo sezokuvakasha empophomeni uFrank Mchunu uthi izinhlelo bezethulwa zokundiza emoyeni zizoheha izivakashi. Into esithokozelayo kuyona ukuthi ene kuyinto ehambisana nokuba creative, engicabanga ukuthi ukuba nje kwayo kodwa kolekelela kakhulukazi nama-tourist routes okunye nabantwana bethu ukuthi babe exposed nababe iphatha yokuthora bebefunda ikakhulukazi aviation. Owale nkampani uKen Phillips uthi sebekulungele ukusebenza. The activities already kickstart. We've received 2 confirmed inquiries for hot air ballooning. We expect that after our media launch now that we are going to have a significant publicity campaign, that our names will get out there via the media, that we can now start accepting bookings. We can tailor make any aviation-related experience that the client wants within our 5 disciplines. We can do it on a daily basis or on a nightly basis or on a weekly basis. Whatever they want, we can offer a tour package to suit individual needs. Kanti inhlangano yezokuvakasha iPetermaritzburg Tourism Association ithi uhlelo olusha lolu
futhi oluzobeka izifunda ebalazweni. Makhuluma nge-tourism, sikhuluma, we always say we sell experience. It's all about experience. And this unique experience sikhuluma ngayo namhlanje is a very interesting one because I don't think we've been packaging it enough to be able ukuthi aba visitors ase-Pietermaritzburg akwazi ukuthi angene kuyona nokuthi ba experience. So the excitement that you saw here today is as a result of that. It is a very unique and new experience that we'll be able to actually put together. Izindabeni za1KZNTV ku-I-Acdp eMgungundlovu. Umkhandlu wasemsinga ube ngabanye bomasipala ababungaze inyanga yamasiko kanye nenyanga yamagugu lapho kubekwa khona eqhulwini izindawo ezingamagugu kule ndawo okubalelwa kuyo ke itshele enkosi uBhambatha kanye neRock Drift lapho ke okwabana khona ngehluthu amabutho kaZulu nawamangisi bephuma esandlwana. Umasipala uveza ukuthi ke lezi ndawo zilekelela ngayo yonke indlela ukuze ke kuthuthukiswe umnotho wasemsinga. Umeya kamasipala umsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane uqinisekisa ukuba njengomasipala bayazilekelela izindawo ezingamagugu le ndawo kuzokhumbuleka ukuthi phambilini inkosi uBhambatha yalwela ukuba abantu bakhe bengakhokha ukhandampondo ngonyaka 1906. Impela kuningi phela thina kakhulu sesinomlando omkhulu thina abantu basemsinga ngezinto eziningi zesintu ziyatholakala lapha kithi kusukela uma ungakhumbula nje impi kaBhambatha yasuka khona la kithi emsinga. uBhambatha uyaziwa nje kakhulu emlandweni bese kuqhubeka ke kuze kuzofika lapha sikhona eTugela Ferry indawo le endala enanesibhedlela esihle sisebenza kahle sekwaba khona ke ngisho nekole ezinhle eziphasa kahle endaweni yakithi umlando konke lokho esikukhuthazayo ukuthi akwenzeke ukuba umuntu ofikile nje abone izinto ezimnandi. Kanti uphinde waqhamisa indawo kwalela kiyamangisi kanye nabamnyama bephuma empini yasesandlwana. Sinendawo elapha ebizwa ngokuthiwa kuse Rock Drift eShiyane lapho kwahlangana khona impi yamaZulu kanye nensizwe ezimhlophe. Nokho ke hayi uyalimala yami impi yakwaZulu kwangalunga kahle kodwa sasanda ukulungelwa futhi lapha ya esandlwana. Ngakho ke indawo lezi ezinhle esikhuthazayo nabantu bakithi ukuthi bavakashele bayozibona ngoba nathi siyalekelela ukuba sizithuthukise lezo zindawo kube khona izakhiwo ezikhona ngoba indawo zethu esizithandayo indawo zethu ezinomlando nangisho abazukulu bethu sifisa ukuba bayifice lezi indawo zizinhle zigadeke kahle. Ube seveza ukuthi nabantu bakule ndawo bayabalekelela ngezindlela ezahlukene njengomasipala ukuze bebathuthukise ngemisebenzi yabo yezandla. Siyabalekelela kakhulu thina njengomasipala njengoba sinama-ward awu-21 kulo masipala wethu wasemsinga. Iward neward ine budget yayo ukuba isebenzisa imali bese kuyake ngokuthi ikhansela ne-ward committee yaleyo ward ifise ukwenzana okuzothuthukisa iward yayo nazo ke zonke lezi zinto ezinjengobuhlalo konke okudingekayo nentsha ingena khona lapho nedingo zayo bese bethinta ikhansela. Imali ayihlalike ekhanseleni, imali ihlala kumasipala kodwa kuza amaphepha kumasipala bese kulandela ke konke okushiwo yilelo ward ukuthi lidingani nani bayabuthola ubuhlalo impela bayabuthola bukhona obukhishwa umasipala. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Ubunhle Modiselo ngusaziwayo wakulela phinda abe ngumgqugquzeli wokusiza abantu layo ube yingxenye komkhankaso odume umhlaba wonke iGlobal Citizen Festival ubanjeleke eNew York ngesonto ledlule. uModiselo ke njengoba ube yingxenye yale festival imali ke etholakala khona izokwazi ukuthi isize amantombazana aseAfrika kakhulukazi amantombazana asemancane ukuthi ke akwazi ukuthola imsubela njengoba ke isibalo zakamumva zithi ke intombazana eyodwa kwamathathu iphuthelwa ke isikole ngenxa kuya esikhathini ingenayo imsubela. Inkampani enkulu ezimpahleni ezibhakishiwe iPNJ ibe yingxenye yefestival enkulu edume umhlaba wonke iGlobal Citizen Festival. Nomkhosi ke walonyaka ubusakazwa umhlaba wonke phakathi kosaziwayo baseNingizimu Afrika singabala noMzambatha nabanye ongumdansi waseNingizimu Afrika aphinda abe yinxusa leseNingizimu Afrika ubonhle Modisele
Ngomkhakhaso we Always Keeping Girls in School ne-PNG sebesize amantombazana angaphezu kwesigidi ngemsubela phecelezi ama-sanitary pads ayizigidi-ke ezingama-50 e-Sub-Sahara e-Afrika. Izibalo zakamuva ziveza ukuthi-ke intombazane eyodwa kwamathathu iphuthelwa-ke yisikole ngenxa yokuba esesikhathini ishode ngemsubela. Ngale festival kulindele ukuba-ke imali izokwenziwa isize ezenikazi lase-Afrika ukulwa-ke nobubha kanjalo-ke kulekelele amantombazane ngemsubela. Asiphinde sithishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli ubusabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithe yizona ey'hamba phambili. I-ACDP ishaya amakhala ngomthetho ohlongozwayo. Ukhomishana utusa kabembokode ebomvu kanti-ke kuntwele ezansi kwababoshelwa udlame eRichmond. Irandi lakuleli liwu-18.90 maqhathaniswa nedola laseMelika liwu-23.13 maqhathaniswa nopondo waseBrithani liwu-20.01 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $1,868.37 i-ounce wolongahluziwe wona $95.38 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Wonke-ke amehla azokubekethe nje ukumdlalo phakathi kwamabhokobhoko neqembu lesizwe laseTonga emidlalweni wamaqoqo endebe yomhlaba kusasa. Kulindele ukuba kusiphiwe isidindi kulomdlalo mesetholana phezulu eMasil ngehora lesishagalolunye kusihlwa emidlalweni komqoka kuwona omabili lamaqembu. INingizimu Afrika neTonga basadlale kabili kuphela. Amabhokobhoko-ke anqoba ngo-74-10 ngo-1997 adlula ngo-30-25 endebeni yomhlaba yango-2007. Nasi-ke isimo sezulu esikalindeleka. Mbukeli-ke siyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana nisale kahle.